Vukanini bazalwane, kuyabanda injabulo. Vuka mphefumulo wami, vuma nawe nandiculo ngingowakho mhleli wami, nakho konke okukimi ngingowakho mhleli wami, nakho konke ifanele ifanele ukuduni yonimfana yonimbane yasihleka sahlabeni gazi layo yebo ngalo yasithenga ngingowakho mhleli wami, nakho konke okukimi ngingowakho mhleli wami, nakho konke dumisani dumisane vukileyo ekufeni Nkosi yethu, nanka amanxeba ayo linqobile iqhawe lethu ngingowakho mhleli wami, nakho konke okukimi ngingowakho mhleli wami, nakho konke okukimi. Jesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Ngibingelela uBab'Tsibande noMam'Tsibande, obaba, abantu abasha bonke. Jesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Igama lami nguLerato, sibongo uMahatlali, bazalwane. Ngiqhamuka ebhrentshini yaseBhamshela. Ngisukuma nokumbonga uNkulunkulu ngakho konke okuhle asengenzele khona nomusa wakhe engiwubonile empilweni yami kusukela ngisemncane ngisengakabuya mntwana bazalwane. Ziningi izinto ebezenzeka empilweni yami bazalwane, ngoba ekuhambeni kwami ngike ngahamba ngashayeka khona ngithi ngiyakholwa ngumntwana kaNkulunkulu bazalwane. Kakumele kulahleke impilo yami, kepha umusa uNkulunkulu angenzela wona, bengile ngane nje ebinenhliziyo encane ebinenzondo ngempilo eqhamuka kuyona noma izinto esidlule kuzona esiyenze esezenzakalile bazalwane. Ngathatha isinqumo empilweni yami ngenyanga ngonyaka odlule kwakuJune, July bazalwane, lapho khona angeke ngize ngisichaze sonke isikhathi bazalwane ngoba isikhathi siyahamba, kodwa ngasho ukuthi yazi ukukholwa sengiyakuyeka ngoba ngaze ngalikhipha lelo gama lagcwala emlomeni wami ukuthi angeke nje ngisaphinde mina ngiyeka kukhonzwa khona ngezathu ey'thile-ke nangendlela impilo ebisingiphethe ngakhona nangendlela engishayeke ngakhona bazalwane. Kepha uNkulunkulu. Ngendlela akasebenze ngakhona empilweni yami, la kade ngikhona ngahamba ngayohlala nje nomama osekhulile, osemdala, ongakwazi ukuthi azenzele izinto. Imina engangimsiza ngimenzela yonke leyo nto. Kepha lo mama, bazalwane, engangihlala naye wahlezi njalo engibiza ntambama ethi asizothandaza. Kuyisonto nje, kufana nokuthi insuku ejwayelekile kumina. Kepha bazalwane, ngibonga umusa kaNkulunkulu, ngabona ukuthi uNkulunkulu uyangithanda, uyangikhathalela, and lo musa lo awunganele wonke umuntu, bazalwane. Angiphathi wohlelo, kodwa ngiyabonga. Jesu Kristu inkosi.